Hello guys. Abanumzane bemizi la esisebenza khona emakhishini phecelezi domestic work akabekele ukukhohlakala futhi kakhulukazi abantu abamnyama. Ngike ngasebenza komunye umuzi edolobheni. Yayingeve ikhohlakele indoda gayizini, yayingeve ikhohlakele. Uma kubanda izophuma kwi-bedroom, akekho unkosikazi, iyabhancuzela nje nge-sleeping shorts. Lento ayibukeki nokubukeka, iyingxangxa, ayihalisi nokuhalisa, ibhancuzele izongibuza ukuthi uyabona kodwa ukuthi kuyabanda, angazi ngihlangana nokubanda mina ngoba ngizosebenzela iy'ngane zami. Uyabona kodwa ukuthi kuyabanda, angazi ngihlangana nalokho mina. Akhohlakele amadoda, ayikithi thina abantu abamnyama, akhohlakele, ahambe umfazi umuntu aqala akhohlakale.